wala bafethu umalume abashana lo guess what ngila Rio Visto eMpumalanga. Okay, ngase ngidibana nabangani bami la bafethu ngilana ehotel eRio Visto kwase kufika nabo abangani bami abahle bathi malume asikwazi ukuthi singakuboni. Okay, so ngala la umuntu uzoshiya igama lakhe nesibongo nazi nabahle abukunani that hurts madala wami I love you. Okay, ngiphatha umadala wami la bese lana ngiphatha uMphenhle Buthelezi, uMabuthelezi omdala, your Miss Mpumalanga High School 2025. Wow. Okay guys, niyazi ngathi ukuthi le phongolo khona uMabuthelezi. Okay, shuthi lona ke omdala lo. And Mabuthelezi yeah nangisisi wakho. Manini ke uthi uMiss Mpumalanga High School 2025. Miss Mpumalanga High School. Shuthi wonke ama high school lomshana amuvala. Ayikusena yamubasket bezwe yini? Ubanga ngiyamthanda. Yeah, abashana bamba active, abashana bamba hlakaniphile. Wena kwenje ubani? Mpho Chabalala. This is Mpho Chabalala. Ekuseni ngisazochila nje nawo la ehotel sithi uxoxa senza ama dance. Bengitshela ukuthi why decide ukuthi azoba enza modeling. Usazosimodelela sibone ukuthi ngempela iwine ngempela noma uthenga ama charge. Sizazoyibona leyo ndaba leyo. Ekuseni ake hlaleni phansi ke bashana. Sizokwazi ukuthi sikhulume nabashana. Okay. All right ke. Mama Buthelezi omdala. Shenge. Ngicela crown shame iyekhanda. Ayiyekhanda crown. Okay. Sibone ukuthi ngempela. The deserve one is the one. All right, tshela mina ke yini ufuna ukuba yiyo masumdala nokuthi ke waqala nini ukumodela? Okay. Yini yakwenza futhi wakuthanda lokho? I've always loved stage. Okay. Stage, I believe I was born to be on the stage. All right. Like, I love walking, I love runway. Wow, okay. I want to be a pilot when I grow up because I love adventure. What a beautiful palette. I love traveling. Ngoba ufuna ukuba ipilot ngoba nakuthanda ukuhamba ufuna Yes, ukundila. explore. Nkosi yami ibhanoyi iqinile wezwani. Angeke. My modeling journey started manga grade 9, which is 2023. Okay. Yes, that was my first pageant ngo December. Nakhona lapho ngabuya nayo ke. Serious uqala? Nga. Unomama wena. Uqala isinto kahlathi segazini lapha. Mani ke why wayithanda khona ubumbonile ekhaya yenza noma wayibonke kanje ngaphandle? No, ngabona uzosibini. Wang expired. Yes. Unama ukuthi waqhuquzela abantwana abaningi. Yeah, she's my role model. Singasho kanjalo when it comes to modeling. Yes. So ubani ke wakufundisa lokumodela nani? Akekho kahle kahle wangifundisa because ngabukela ama TikTok videos. Ngasho ukuthi yo awanguide ukuthi ngibe nje. Yeah. Because in the lengibeng nayo is support from back home. Okay. And then that encouraged me to do more. Wow. So yeah. Okay, so manje ufuna grade ba? Ngifunda grade 11. Ufuna grade 11? Yes. Wenza ziphi ifundo vele science vele? Yes. Physical science, maths, CAT and geography. So abantu baqalile noma noma bakhamisile nje balinda ukuthi angazi yini ezovela kuphi. It's just linda ama reports. Ama reports kamanje phela bese sikwazi ukusebenza ngawo. Kodwa bathi uyangithembisa ukuthi malume next mhlawumbe eminyakeni emingaki uzobugibela ibhanoyi economy naphakathi. Yes, I'll be your captain Buthelezi nje. Captain surprise mfethu ukuthi okay. Ukuthi attention in your kusuwani attention, this is your captain speaking. We'll be landing in the next 5 minutes. Oh damn shit. Yo, bese uyasho ke ngifuna mina lapho phakathi bese uyasho ukuthi malume abashana I see that. Welcome abroad. Wow, mfethu ngavesana ngihlanya ngithi ubani. Well, okay, all right. So okay, busushilo ukuthi vele ufuna lokho zipilot wara. Egcineni kwakho konke ke so uyamthanda abazali bakho mama uyamthanda? Yeah, umntwana unjani? Mahlonipho nenhliziyo enhle nenhliziyo embi. Injani inhliziyo yakho? My heart is pure, very pure. I love my mother to the extent ukuthi nje like I'll do anything for her. Wow. Like ngathiwa ngimthengela umhlaba, I would literally buy the world for her. Usho kanje? Ngiyatshela. Okay. So yini ke enye nje ongafisa abantu bayazi ngawe? Yeah. That's it, yeah, guys. I'm a model. I love dancing. I love helping out. I love
I love surrounding people. I love my mom. I love my siblings. No. Malume, shout out to you. I also love you. Oh, you love me. Oh, My guys. friends, they ngiyathandwa. back Epomola. Yes. Shout out to you guys. Ngihlala nginibona. I follow you guys. I love you too. Wow, no, siyabonga. Nansi iposa yamaposa. Nansi iposa yamaposa. Uthe wena ufuna ukuba yini masomdala dala? Ngeke sakhuluma. Doctor. Uzokhuluma. Uzofuna ukuba udoctor? Serious? Uzosijova? Serious? Yo guys, uzoba udoctor wami lona, uzosijova. Angeke ngisagula mina ukhona wena you be my doctor, okay? Yeah, bafethu asemkhuliseni ngendlela eright uzokhula usisi wami abe udokotela uyangithanda nami ngiyamthanda. Uyamthanda umama? Ujabulile umama mayithi nje uzoniletha la kumalume bashani? Oh my god, bafethu abantu abahlaba ngithandayo. Kumnandi ukuthandwa. Cabanga ngithandwa ngamashanda phaya. What up Mpo? Hi. Khamba kanjani gogo? Hamba kahle. Khamba kahle? Alright ke tshela mina ke uMpho nje ufunda ugrade bani uMpho ufunda kusiphi isikole nokuthi yini uMpho afuna ukuba yiyona masemdala? Mina ngifunda grade 7 Yeah. eMhlathi Primary School. Okay. Mangikhula ngifuna ukuba udokotela. Ufuna ukuba udokotela? Yini yini le ekwenza ukuthi wena ufuna ukuba udokotela? Kukhona mhlawumbe into osuke uyibona noma uthanda nje udokotela mase befaka lezi zinto zabo kubizwa kuthiwa yini konje amahori ithiwa yini? Khuluma. Ngifuna ukuba udokotela ngoba ngifuna kusiza abantu labagulayo. Wow, Mpho, ntwana. So unenhliziyo enhle kahle. Uyathanda ukusiza. Sithanda sami. Okay, no kuzoba njalo. Kuzokwenzeka ungakhathazeki. Alright.